kusuka engqondweni zethu owasenzela khona eGolgotha. Ayibonge inkosi uJesu ngoba manje phana isenzosuka. Hallelujah. Fasten your seatbelt. Hallelujah. Fasten your seatbelt. Uma kukhona okubangisa umsindo uzame manje kusuke. Hallelujah. Sithulisa yonke into. Ake shela uNkulunkulu isandla ezinkulu bangcwele. Ake shela uNkulunkulu ekhaya. Shela uNkulunkulu. Shela uNkulunkulu isandla. Bathi uNkulunkulu kabose. Thina siNkulunkulu kabishela. Shela uNkulunkulu kabishela isandla enkulu. Ake shela isandla. Sisome ngenyawo bangcwele. Sime ngenyawo kanjalo ngiyacela sisithobe. Kufanele kube khona owabizwayo eyoreporta phezulu. Noma sekureportiwe kodwa kuyadingeka athi inkosi umyalezo Nkosi ke na. Mina Nkosi ngikwenzile. It is your time now. Ngiyacela siphakamise izandla zivala amehlo. Baba wethu uBishop sazoyenda microphone uyazana nale. Siyabonga baba wethu ongcwele. Siyabonga baba wethu amandla wonke. Selifikile futhi lelo suku. uNkulunkulu wethu ongcwele ungabi ngokujwayela. Kodwa uNkulunkulu sihlangene la ngezwi lakho. Uzokhuluma nathi kule ntaba. Baba wethu namandla onke izwi lakho. Nazi isebenzi inkosi ezimile. Silindele uNkulunkulu wethu ongcwele ukukhuluma kwakho. Ngoba bona abazilutho futhi angeke bazilutho. Wena Nkosi ophakathi kwabo ozokhuluma phakathi kwabo. uNkulunkulu wethu ongcwele sihleli nathi sinabile. Silindele Nkosi izwi lakho. Khuluma uNkulunkulu wethu phakathi kwethu. Ungathi uyaqala futhi ungathi uyagcina. Ingakho Nkosi bexoxene la bebengahloniphi mina nje kodwa bebesaba wena uthi noma behlele emakhaya ngeke kulunge engakuzwanga uNkulunkulu. Iba nathi ke uNkulunkulu wethu ongcwele sahleli silalele izwi lakho. Qinisa abakhonzi bakho baphe isibindi bakhulume konke okushilo egameni likaJesu. Amen. Wethu bangcwele ngivumeleni ngethule izisebenzi zenkosi zibekwe eParliament zizokhulumela uNkulunkulu egameni likaJesu. Ngiyacela before ngibathule sishayele uNkulunkulu izandla ezinkulu ngabo. Yazi ngiyakhathaza kodwa kuhle ukuhlonipha uNkulunkulu. Phakathi kwethu bazalwane sinomfundisi wethu CH Dube. Ngiyacela simshayele izandla ezinkulu egameni likaJesu. Baba wethu umvangeli uLungwase ngiyacela simshayele izandla ezinkulu. Baba wethu umtshali ngiyacela simshayele izandla ezinkulu. Baba umvangeli umtshali bangcwele simshayele izandla ezinkulu. Sino baba wethu umvangeli umlambo ngiyacela simshayele izandla ezinkulu. Sino baba wethu umfundisi uKhowa ngiyacela simshayele izandla ezinkulu. Sino mama wethu uDokotela uNdunakazi ngiyacela simshayele izandla ezinkulu. Sizona baba wethu umthembu ngiyacela umvangeli simshayele izandla ezinkulu. Sizishayele izandla bangcwele. Sizishayele izandla ezinkulu bangcwele. Enkazi
Nkosi uqale sizozwa ukuthi uJesu esiphambanweni ekhuluma izwi lokuqala wathini egameni lika Jesu inkosi izothini namhlanje ngivumeleni madoda abazalwane ngethule ngibize phambi kaNkulunkulu umfundisi wethu siyeshuba sishaya izandla esenza ngaphambili ezothula inhliziyo kaNkulunkulu sishaya izandla zafike sishaya izandla zafike sishaya izandla zafike sishaya izandla zafike Your Calvary. Hallelujah. uJesu la abethelwa khona emthini wehlazo. Hallelujah. Akubangiphambezo zakhe. Hallelujah. Ngoba omunye wayengathi ayewayonina uJesu kodwa kwaba ingenxa yami nawe. Hallelujah. Hallelujah. Uselihla bathi lonke bangcwele. Hallelujah. Ukube bebazi abantu ukuthi uJesu akafelanga nje abantu ababili. Hallelujah. Kodwa wafela umhlabathi wonke. Hallelujah. Hallelujah. Sizwe singcwele sikaNkulunkulu ngiyathoba egameni lika Jesu. The Grace Bishop, the Grace Lady Bishop, Archbishop, ababishop bonke, abefundisi, odokotela, abavangeli, ake ngithi nje izihlalo zonke egameni lika Jesu. Hallelujah. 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 Moyingcwele ukhona phakathi kwethu, ubuthathu bezulu bukhona. Hallelujah. Ngoba singenze lutho bengekho. Hallelujah. Asikwazi ukwenza lutho, there is no movement engekho umoya kaNkulunkulu, engekho uNkulunkulu uqobo, engekho indodana uqobo egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngiyathoba kakhulu bazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Sizophuthuma nje siyezwini lenkosi. Hallelujah. Ncwadini ngokaLuka chapter 23 bazalwane. Sizobheka nje bangcwele izwi libe liyivesi libe linye la uJesu ekhuluma khona inkulumo yokuqala eyadida abantu bonke. Hallelujah. Amen. Ngoba uJesu kwenzeka lokhu nje qala ukuvula umlomo esehambile ibanga elide. Hallelujah. Waze wayofika esiphambanweni. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu bakhuphuka naye wayofika eGolgotha endaweni yekhanda. Hallelujah. Ilapho la kwakuyisempelandaba khona. Hallelujah. La zonke izoni noma babonile babekhushulelwa khona. Hallelujah. And ukukhuphuka kwabo bekhuphuka noJesu kwangathi wonile engonanga. Hallelujah. Eseshila uPilato ephindelela. Hallelujah. Ethi angithola icala mina kulomuntu. Hallelujah. Ayangifumana icala akukho lutho esephenyisisiwe kwathiwa
ahlulwe khona, noma siyamphenya siyabona ukuthi akwakho lutho, kodwa kufanelekile enyukile eyakhona. Haleluya. Insizwa kaNkulunkulu la indleleni babehamba bemkhwifa ngamathe, bemkhahlela, bemshaya. Haleluya. Ingebalwe bangcwele inhlungu ezwiwe uJesu. Haleluya. Bemenza konke lokho. Mina njengowesifazane ngifikela zinseka, ngibuza ukuthi kube kwakuyingane yami ngangiyokwenza njani. Insizwa kaNkulunkulu wayekhona noMaria. Haleluya. Wayekhona. Hallelujah. Elokhelandelile kancane. Haleluya. Elandela kancane. Haleluya. Ungathi naye khona kwakumbambile ngoba kufuze ngabe wayelapha phambili evimba, ngathi khona amandla ayembambile. Elandela. Khona la sebona sibekwe isiphambano phansi. Wabuka uJesu, wambheka zehla inyembezi. Haleluya. Iphezulu kaNkulunkulu bamendlala lapho kuhle kwendwangu. Haleluya. Ibekwe esiphambanweni, bamshaya ngepikili. Haleluya. Bamshayelela bephindelela. Futhi ungathi lo size wesipikili okwusetshenziswa laphayana, angazi ukuthi ngathi kwakusize bani, ngoba wawushaya abazalwane emzimbeni njengoba ngingaka, kodwa uyophumela lapha phansi. Haleluya. Inhlungu ezwiwe uJesu angeke ilinganiswe nenhlungu bazalwane thina esizwayo. Haleluya. Inhlungu uJesu ayeyizwa, wawungafisa ukuyithatha uyibuyisele kuwena, kodwa futhi ubuye ubone ukuthi hayi ngeke mina ngikwazi ukukumela. Ngoba ngisho ngiqhuzukile nje kubhozo kezwakala kangakanani eshawa ebethelwa ngenxa yami nawe. Haleluya. Uthi Isaya usibhekiswe lenkosi wacindezelwa. Uyazi ukuthi bakhona bacindezeli nakulesi sikhathi. Haleluya. Wacindezelwa iwundla lingeke lize lisho lutho, liuvalile umlomo walo. Haleluya. Lingasho lutho. uJesu wavuma. Haleluya. Wavuma kuhle kwemvu iyakubagundi. Haleluya. Wathula. Ingakho kwabamangaza uma bezwa esevula umlomo wakhe lapha kuLuka chapter 23 kuverse 34. Ethi uJesu baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Haleluya. uJesu methi baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Amehlo kaJesu ngathi agijima abuka inhliziyo yomuntu. Haleluya. Umuntu bazalwane engenane mbeza egcwele inzondo. Haleluya. Egcwele amaqubu. Ungathi uJesu uyena wayonile, kanti abazi ukuthi nabo bayona. Haleluya. Baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Ingakho uJesu nakulesi sikhathi mayebuka umntwana othi umntwana kaNkulunkulu ebheka inhliziyo, inhliziyo yakhe yathethelela yini? Ngoba mina ngivumile esiphambanweni, ngenziwa ngaphezu kwalokho wena wenziwa kona. Uyathethelela yini? Haleluya. Namhla
ziyashaya zinenzondo, kunezandla ezayinomoya wanqanela imali ngoba kwaze kwathengiswa ngayo uJesu nje kwadingeka imali. Ingakho nakulesi sikhathi masibheka izinto ezikhompyutha noNkulunkulu sibheka imali. Hallelujah. Uma ngathi nje ayike usekhulumile uNkulunkulu asize sizonikela. Soshaqala sasinikelile nje. Hallelujah. Kodwa nangu uJesu nikela ngokuphila kwakhe ngenxa yami nawe, evuma ethwala ilaso lakho ngenxa yami nawe. Hallelujah. Ngathi ngiyakishintsha inhliziyo yakho. Hallelujah. uNkulunkulu besidinga singena kule ntaba sithethelela. Hallelujah. Kube intaba engcwele, intaba kaNkulunkulu. La kungangeni khona maqubu, la singabhekani khona ngo-S. Hallelujah. La ngizokuthethelela noma ngibona ukuthi kona ungishayise kabuhlungwana. Samba nabantu abalimele kulezi khathi Bishop. Abanye badlenguliwe bathi ngeke ngize ngithethelele mina. Ngono ngimjezise. Abanye babulelelwe ingane zabo. Bathi ngibona ngiphindisele. Kodwa uJesu simkhonzayo awuphindiselanga. Bengingubani mina? Hallelujah. Ubungubani wena? uJesu inkosi yamakhosi enikele esandleni sabaphangi simdwengula. Hallelujah. Ethethelela. Jesu befuna sikhuphukele entabeni yakhe inhliziyo zethu zihlanzekile, ungenaqubu. Uyazi khona abazonda baze bazonda ngisho abafundisi bengenzanga lutho. Hallelujah. Uyizonde nje inceke yenkosi uthi angiphiwe. Uyakholwa nomzalwana ngamphiwe. Hallelujah. uJesu sidinga sithethelele. Uyazi lokho ngikubheka njengeprinciple yokuqala yekholo ukuthi ake ngiseshe sengimvumile uJesu, ake ngibheke ukuthi ubani engawisele naye, ngabe umakhelwane wami, ngabe ubani, ngabe umhlobo wami, ngabe isendini yami, ngabe ingaphandle, ngibheke ukuthi ngubani engamthethelele. Uma ungasakhumbula uye kuJesu uthi Jesu wena wabathethelela, bathethelela. Ingakhona insizwa lenkosi mayibanikeza abafundi bakho uJesu umthandazo omkhulu uthi baba wethu osezulwini, uthi bathethelele njengalokhu nami ngiyakuthethelela. Mawungathetheleli nje uJesu azi ukuthi nawe zakhe ayithethelele 50-50. Angithi sisho njalo, thethelela ukuze nawe uthethelele. Mawungathetheleli noJesu akakwazi ukuthethelela, umvala umlomo akakwazi ukusho ubaba ukuthi mthethelele. Hallelujah. Sengihlala phansi baba bathethelele. Ake ubheke umakhelwane wakho, bheke enhlizweni yakho la uJesu ejonga khona phakathi ejuleni kwenhliziyo, ubheke ukuthi mawehla kule ntaba uthi ngiyabuyela emumva ngiyothethelela ngisho emsebenzini bayakunyathela bahlaba ngawe. Hallelujah. Wena umntwana kaNkulunkulu, wena thethelela ukuze nawe uthethelele endaweni kaJesu. Zingane lezo sandla basalwana. Zingane lezo sandla basalwana. Kuyafunwa kule nkonzo. Yafunwa kule nkonzo. Kuyathulwa isimo siyavuma uthule. Beka phansi kungashi, beka phansi. Uyaxolela kungavuma uxolele. Ngokuba kusho njalo. Ivumeleni bazalwane egameni likaJesu. Ngethule baba wathi umvangeli lungwase. Azosho izwi lesibili inkosi esiphambanweni. Sikhunjuzwa namhlanje sakhiwe sishaya izandla. Abashaya izandla safike. Sishaya izandla impilo safike. Hallelujah. Amen. Amen. Cela uthathe ithuba zalwane ngibingelele His Grace Apostle ubaba uChiliza noma wonke apostle abakhona abafundisi abavangeli, omama, ubaba,
ushers, intercessors, Sunday school teachers, worship team, keyboard players, ngiyabingelela bazalwane. Hallelujah. Amen. Sifunda mangwele incwadi kaLuka 23 verse 43. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Siyafunda bazalwane lenkosi incwadi kaLuka chapter 23 verse number 43. Amen. Ihlosifunda kanje. uJesu esiphambanweni 43 wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise. Hallelujah. Amen. Ndiyojuluka bazalwane la ngaphambili. Ngijuluka ngedwa bangcwele. Amen. Ngijuluka nje. Banqalaza ufethu bona balanti. Amen. Leli bazalwane. Hallelujah. Ngathi bengahlabelela fishane ukuthi manje nomhlabelela uvuki. Amen. Hallelujah. Bazalwane indaba lena esitholayo kule ncwadi ethi namuhla ngizakuba nawe eparadise. Amen. Hallelujah. Okungamazwi kaJesu awakhulumayo esilelesini. Hallelujah. uNkulunkulu simkhonzayo ukwazi ukukhuluma amazwi afana nalawo esilelesini. Oh hallelujah. Akawakhulumanga umuntu ophila kahle ubungcwele, kepha wawakhuluma esilelesini. Awu lesilelese kade silelesa abantu, kodwa uJesu wavele wathi namuhla ngizawuba nawe eparadise. Oh hallelujah. Isilelesi sona sesikhathazile emphakathini, kodwa uJesu uthi namuhla ngizoba nawe eparadise. Lesilelesi bekufanele ngabe siye-Hades, kodwa uJesu wenza indlela ukuthi nezilelesi zingene eparadise. Oh hallelujah. Lezo
kumele sidlulile kule ndawo khona nami ngiyezwa Thoba kakhulu ngibingelela umoya kaNkulunkulu umoya ongcwele phakathi kwethu ngiyabingelela ngiyathoba kakhulu egameni lika Jesu ngiyabingelela ubaba wethu baba Bishop ngiyabingelela umama Bishop ngiyabingelela ubaba Archbishop egameni lika Jesu udokotela befundisi bonke abakhona abavangeli bonke bakhona inkonzo yonke abazalwane Sunday School obaba insizwe intombi yabingelela abafundi egameni lika Jesu ngicela ke ukuthi ngivele ngingenela la izwi lesithathu ayibonge inkosi izwi leli lika Jesu la sithola ku John chapter 19 verse 26 and 27 Ivangeli ngokaJohane verse 20 chapter 19 verse 26 and 27 ngiyacela usifundele mfowethu maye khona ungasifundela haleluya siyafunda izwi lenkosi incwadi kaJohane chapter 19 verse number 27 wayesethi kumfundi bheka unyoko kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe ngicela uqale ku26 verse 26 kuthe uJesu ekubona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina mame bheka indodana yakho ngicela uphinde amen kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina mame bheka indodana yakho wayesethi kumfundi bheka unyoko kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe kusukela kuleso sikhathi haleluya amen masifika siyathola labazali ukuthi kuJesu bafika abantu bekhathazekile sifika kuJesu sikhathazekile sifika kuJesu sineyinkinga sometimes sifika kuJesu singaqondi lama ubheka uthi uJesu ebabheka haleluya wathi kunina mame bheka indodana kunemission esithi mase sifike kuJesu sifike siyithola kunoqashwa esifike siqashwe mase kuJesu kunendaba ke ukuthi lento iqashelwe wenza yona yini kuthi lapho 27 usukela ngaleso sikhathi umfundi wamthatha unina wamthatha uMaria wamnakekela hayi haleluya namhlanje sisakozweni yephasi kuthi wamame bheka indodana kukhona bezela bengakhulumisa kukhona bezela umuntu esikade yena kuthi mina ukuthi umakhelwane omutsha la kunandaba mina mangibemuhle ukuthi umngane omutsha la kunandaba mina mangibemuhle kuzokethu mina wamame kunande bulaliba
kwisimanga ungalixoshi iqatha lakini. Safikiwe bayaqashwa. Wathola umsebenzi. Wafika kuJesu, uJesu uyaqasha. Ngabe uhamba ngalendlela oyiqashelwe yini? Akwenzeki ufika emsebenzini ungawazi umsebenzi. Bafika bengawazi umsebenzi. Bafika bathola umsebenzi baqashwa. Baqashwa kwathiwa mame awunazi angazi basingaqashwa namhlanje. Hawu bafowethu. Abafowethu basingaqashwa yazi khona bazona balimalayo inkozo ngenqoda abanakile. Khona base bayeka ukholwa ngoba bethi abanakiwe. Khona abantu abahamba ngama-group. Khona bahamba ngama-group ebandleni lodwa uhamba ngama-group. Kuthiwa mina ngizwana nosibani bayingekho ubani amazi ubani ngiyabhoreka. Uzokukhona yini enkonzweni? Hayi angivumela la ikuzobhora uzokungekho awuzila muntu. Mame awe mame bheka indodana kusukela life kusukela ngaleso sikhathi angathi naku umyalezo siyaqashwa ngiyaqashwa sikusukela manje mame umfundi wasuka same time besisuka masathi yaphuma la iphasenti ethi sehla noma singakithi sekhona la ngaphakathi lokhu umshalazela ungambingeleli ungangixhawula unganandaba naye awuqala. Oh haleluya. Omnake manje inkonzo iphela lizokuthandana. Wathi umyane ngishiya nawo. Oh haleluya. Umyane ngishiya nawo bathandane. Uyazamile uthanda uJesu. Ukakuda umfana umthanda. uJesu akafuna umntoza kuyena exabene no. Oh hallelujah. Ugijima uthi yongena izulu uxabene nomfowenu buyisana. Wamame. Bheka indoda. Sukela ngaleso sikhathi. Akusukela ngaleso sikhathi umfundi wamnakekela uMaria wahamba naye. Wamnakekela impilo yakhe. Hallelujah. Usukele izwi. Umuntu bese ufike eqashwa uBishop bese yasebenza. Wajani oqashwa kangaka singasebenzi? Ungangisiqashwa sinikeza umsebenzi kodwa siwenzi. Waqashwa waphuma wahamba wayoxhukula. Yazi waseSamaria. Wathi esehlangene noJesu bafowethu kuseSamaria. Ivangeli ayihambe lishuma lihambe memezela. Wenza umsebenzi omhlanganise noJesu. Thina senza muphi? Mame. Bheka indodana. Indodana. Bheka uNyoni. Hallelujah. Uma kungadluleka kalula singaphindanga saya kuyo ngoba nami uma kungadluleka kalula mhlawumbe ngiyacela bangcwele ngokwesithoba simeni ngezinyawo izofika eceleni ngiyazi inkonzo ivale yonke izofika eceleni kuba udokotela indlela athi nje Nkosi sizwe lakho liyasijabula lesisho Faniswa nawe wena Nkosi ephakeme wena uNkulunkulu ophilayo siyabonga Baba othongele siyabonga izwi lakho likhuluma qhubeka Baba ukhuluma nathi nasemini kosendwele jobe inceku zakho Baba ukhuluma imfihlakalo yakho siyabonga Baba ukuthi kuyabhekanwa uma sifika kuwe uNkulunkulu othengcwele nabantu bengabhekani kodwa babhekana egameni likaJesu siyabonga bayingcele qhubeka Baba ukhulume phakathi kwethu
igazi ngahlanzwa ngani na igazi singahlanzwa ke singahlanzwa bazalwane egameni lika Jesu sisenkonzweni yephasika 2025. Hallelujah. Abanye bake bethi mabekhuluma ukuthi ukube babazi babengeke bayikhaphela inkosi. Kube babazi babengeke benibethela inkosi esiphambanweni. Hallelujah. Beke izinto ezenzeka esiphambanweni. Samukela ubaba wethu umvangeli egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha eseza ngaphambili egameni lika Jesu mshayela izandla bagcwele sicela uNkulunkulu ngaye azokhuluma sikhumbuza ukuthi kwenzekani esiphambanweni egameni lika Jesu. Ngicela umfundisi uDuba khuleke. Baba ingcwele nansi baba incebe yakho nangu baba umntwana wakho moyingcwele ngakho Nkosi khuluma baba ngayi phakathi kwethu lokho Nkosi esikudingayo uyazi wena ngathi uyazi baba ukuthi kubhekwephi uyazi moyingcwele ukuthi kuphunywapi ngakho Nkosi sibeke kuyo Nkosi ngagama lika Jesu amen. Ngiyabingelela bazalwane egameni lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabingelela uma nobaba egameni kaJesu. Ngiyabingelela ibandla lonke ngokuhlukana kwezigaba egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyacela sifunde incwadi ngokaMathewu 27 ivesi elika 46. Sabiso cela ungifundele mfowethu. Matthew 27 verse 46. Verse number 46. Ihloko sithi uJesu esesiphambanweni. Verse number 46. Kepha ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli Eli lama sabachthani, ongokuthi Nkulunkulu wami ungishiyelani na. Ngicabanga ukuthi amasosha noma amabutho ayebethela akungumsebenzi ayewujwayele lo. Ayewazi ngendlela eyisimanga. Akukho owungabaxaka ngakho. Kodwa ngikholwa ukuthi bayathuka la ukuthi lesiboshwa esiqeketha kangaka sisesiphambanweni. Lesiboshwa zisuke zicela uxolo iboshwa kusule eqaleni ishawa zisuke zicela ukuxolelwa zifisa ukunikwa ithuba lokudedhelwa noma lokubalekwa. Esinjani lesiboshwa lesi esithi siqala sithi sivumlomo sithi baba baxolele. Ukuthi lesiboshwa esinjani lesiboshwa esixolisela thina singayixoliseli sona. Esinjani lesiboshwa sicelela thina uxolo singayiceleli sona uxolo kuthina ngoba iboshwa seyijwayele ziyalicela uxolo lesi sinjani. Bathuko lesiboshwa angazi mhlawumbe noma kwakuphela isikhathi esingakanani bese kuba khona izwi alishoyo
lesiboshwa besitshela siyasho nje ngenxa yokushawa nasi futhi sesiphinde siyakhuluma futhi sesithembisa umuntu iparadise kungenzeka kanjani isiboshwa sithembisa umuntu iparadise because lo muntu uyisoul lo muntu ube kuyicala lo muntu uyisiqalekiso ngoba icala likaJesu lokuthi uzenza indodana kaNkuluNkulu lelo cala lingathethelelwa nhlobo kodwa lo muntu nangethembisa abantu iparadise sifundile emlandweni wakithi ukuthi iparadise yini kodwa lesiboshwa sathembisa umuntu iparadise nasi lesiboshwa futhi siyaphinda manje sihlanganisa umndeni obungahlangene nasi siboshwa sihlanganisa izinto ebengahlangene sinjani lesiboshwa isiboshwa sinjani lesi sijwayele ukubashaya kodwa lo muntu oqaketha kangaka eseyinhlungwini lo muntu simqale ngayizolo ntambama simshaya akaze ngisho sifika kena akabalekanga abanye ukuthi makufika kuthiwa ubani usibanibani la kuwa leyihlahla nezitulo kodwa lo uvele wathi nginguye kodwa nangu futhi lo muntu ngicathi bathuka manje basebenokumkholwa kodwa bathi ukuthi useyakhala futhi yena usethi Eloyi lamasabathane okunguthi uNkulunkulu wami ungishiyelani kusukela ekuqaleni lo muntu besitshela ukuthi uNkulunkulu ubabu wakhe kodwa manje useveza shuthi iqiniso ukuthi akusiyena ubabu wakhe lo nange sekhala ngathi uNkulunkulu wami ungishiyelani ngiyacabanga ukuthi uPetro washo ukuthi ngihlale ngesikhathi sami ubengixekelani uma ngimphika eseveza iqiniso emva kokushawa kangaka ngiyacabanga ukuthi namasosha lo muntu isikhathi esingaka kanti ubethulele nange sebenza iqiniso esekhala kade engakhali ama-hour yini simkhalisa njengamanje ngiyacabanga ukuthi uNikodemu wakhalela isikhathi sakhe ukuthi ngangiyonyobelana ebusuku lo muntu bese ngikholwa ngibona lezi zinto eziwu-3 asezenzile njengamanje ukuthi impela uyiyona into ayishoyo kodwa lo muntu nangekhala futhi manje ethi ushiwelani uNkulunkulu kade ethi ubaba sonke lesi sikhathi kodwa manje usaveze obala ukuthi nakuyena uNkulunkulu ethi Eloyi lamasabathane uNkulunkulu wami ungishiyelani umpostoli Paul mayichaza uthi umpostoli Paul wenziwe isono engesisona into ekhalisa uJesu ngesikhathi esenziwa isono engesisona uma safika esikhathini sala nto uJesu ayizela ukuzokhulula abantu ezonweni zabo yavele yenziwa yena yanganamathiselwa kuyena yenziwa yena weza ubuhlungu obuyisimanga wabona uma sengiyisono mina uNkulunkulu shuthi ungishiyile ngoba mina sengiphenduka isono shuthi uNkulunkulu ungishiyile ukuze aphenduke isono kwamele ukuze azosikhulula ezonweni kwamele kube uyena owenziwa isono umpostoli Paul uthi kwabangenamthetho ngahamba njengenamthetho kubaJuda ngahamba njengabaJuda kwabezizwe ngahamba njengabezizwe ukuze uJesu asikhulule esonweni akabe yisono yena ke angene kulento ukuthi ukuba yisono kunjani ukuze akhulule thina esonweni uthi Eloyi elamasabathane uNkulunkulu wami ungishiyelani uzukushiya uNkulunkulu into angakazi azayizwe ngoba eseyisono akuthi wayemzonda kodwa ngoba esephenduke wayisono wambalekela ngoba isono uNkulunkulu akahlangani naso ingakho even nalo amthumile uma eseyisono wambalekela kunomfundisi othi wahamba iminyaka ewu17 years ewile kodwa eqhubeka enza zonke izinto enkonzweni walahlekelwa uEloyi lamasabathane uNkulunkulu wamngishiyelani ngo-day 1 ukuba ngeminutes ngesikhathi ewa wathi Eloyi lamasabathane wayengeke aze benomlando omubi kangaka ebufundisini waqhubeka enza konke awubafethu siyaqhubeka nje siyakwenza asicele ngani umnikazi owenkonzo awunamhlanje bafethu asikhale sithi Eloyi lamasabathane siqhubeka kanjani engasekho
wangishiyelana. Oh, glory to Jesus. Shaya izandla bazalwane. Shaya izandla bazalwane. Ngoba sifuna ukuyegcinela, angifuni nje ukubambezela. Angifuni nje ukufaka ibreak. Sanibonani. Awu sanibona. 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 Baba umfundisi ukhona. Ngiyaqala shela umphuzelo izandla baba wethu umfundisi ukhona. Eseza ngaphambili. Ezosho nathi ezwele Nkosi alishe sesiphambanweni. Lesihlala igama kathi simshayela izandla. Sishaya izandla abangcwele. Igama elihle lika Jesu Kristu. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Jesus. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Amen. Your Grace Bishop, I'm Bishop. Amen. Ngiyabingelela baba noma egameni lika Jesu. Amen. Amen. Ngegama. Amen bazalwane. Ngiyabingelela nonke bazalwane bakumongameli. Ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu. Archbishop. Ngiyabingelela baba abafundisi bonke, abavangeli bonke. Ibandla lonke ngiyanibingelela egameni lenkosi uJesu. Amen. Amen bazalwane. Ngibonge ithuba elincanyane egameni lika Jesu. Cela ungisiza mfethu Thabiso sifunde uJohn 19:28. Sanibonani bazalwane. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu utwenze sakhona nathi. Amen. Siyibonga inkosi. Amen. Sifunde mfowethu egameni lika Jesu. Siyafunda izwi lenkosi. Incwadi uJohn chapter 19 verse 28. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke. Wathi ngomile. Thadaza mfowethu. Siyabonga uNkulunkulu ethongole ngezwi lakho emini. Khonza ukhumisile phambi kwethu nembathe ngifihlo. uNkulunkulu ethongole ngathi uqalile ukukhuluma ngezwi lakho. Sesibuye Nkosi lenkonzo ngifihlo umbiyele ngoJesu inkosi namandla. Amen. Amen bazalwane. Bathabiswa ngicela sihambisane mfowethu. Ngizoba mfushane kakhulu egameni lika Jesu. Amen. Kodwa bazalwane enhlizweni yami nje khona lento ekhona ukuthi siza uJesu ethi womile. Amen. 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 Siza uJesu ukoma kuyona into emnandi. Kodwa simzwa ethi womile uJesu. Amen bazalwane. Ukufunda iBhayibheli khona lekutshela khona lithi wakwafika kwesifazane wathi mina ngizokunika amanzi azogobhoza. Kodwa namhlanje simuzwe ethi womile uJesu. Amen. Indlela yonke uJesu ayihambile lamazwi ukuthi awophawu ngomangalisayo awazibuye uthi noma sengihambe kangaka kodwa manje ngizuphawu uthi umfana ehlala phansi uJesu waphenduka isoni we-experience impilo yesoni ukuthi phawunga kuphawu ba umntwana ohamba engena moya ngoba uhamba omile. Amen bazalwane. iBhayibheli ngosuku kwafika ndaweni namathambo omile kathiwa uprofeti wathi maprofeti umoya kakhulu wangena amathambeni kwahluma inyama abamanga nomoya kwahluma inyama. Mayibonge inkosi simzwa namhlanje ngomile tusibanje ngihamba ngomile bashimana ngomile ingakho basabisa amanzi ngoba abanawo umoya usebenze Jesu uthi ngomile. Mayibonge inkosi. Bazalwane impilo lenzeka namhlanje abantu bomile bazama into zesikhashana kanti umoya uyasondela bazohlangana naye. Amen bazalwane. Bayazi abantu basela kuphenduka ngoba amandla kamoya njengoba izinto uyakhuza thule. Ngoba amandla kodwa ngomile ukugijima kwafika nyanga lokhomba Jesu ngomile. Bazama ukufuna mfowethu igameni lika Jesu. Yini ayisangavumela ukoma. Bayoma bazalwane. Ome ngomphulumbasi. Yakuyisuthi umphulumbasi. Ephathi bandla elikhulu umphulumbasi. Ibona ngezinto azenzayo indlela kuwa ngayo. Uthi umzakala kodwa yena. Womile. Oh hallelujah. Manga bengakhoke kanje. Bese hlangana naye sokwazi umingela simbalekele
wesikuthi umzalwane kodwa umile. Yebo. Mayibonge sinibonani bazalwane. Oh hallelujah. Uzukoma yazi ukugcwele amandla kamoya, ugcwele umoya. Amen. Angisho mina amanzi mina. Hayi. Ugcwele umoya. Uthi ufika sithola ukuthi ayithatha impahla enhle uthi akhuze. Athi hayi wena. Amen bazalwane. Uthi mothi yakho uyahamba ebantwini. Uthi uguke kahle wathi hayi wena. Yakhuza. Mayibonge Nkosi. Asibekele bazalwane isikhathi sethu sincane. Kodwa hawu umsalwane. Hayi. Oh hallelujah. Ngiyabuka Bishop. Ungase uwomelwe yithi. Ufisa ukusebenza ngasebenzeki. Ibandla linakile iminako Yesu. Ngijika noma. Ngabe khuluma imfesa sahlabi. Anuwenzi wehluko. Amen. Bahle lo mibazana. Emva kwalokhu Jesu. Emva kwalokhu Jesu. Ekwazi ukuthi konke sekuphelele. Ujesu wayesazi ukuthi yonke into ise-right manje. Emva kwalokho. Probability. Emva kwalokho. uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe. Ngiyacabanga baba ukuthi benge umkhiphe. Umvangelayo kade bandla mangabe ngabe right. Amen. Ngiyacabanga ukuthi indoda yabuka ukuthi hayi seku-right. Emva kokusho ngahamba manje ngiyaphesheya mangimshiyile ngizomshiya se-right ngoba nezinto zonke azohlangabezana nazo ngihlangabezile nazo. Amen. Angeke umuntu angaze bekanjani, angeke Thabiso ukhuze umuntu oshadile ungakaze uyisiphenya semshadweni. Kuyadingeka ukuthi indoda ezingaphambi kwethu ihambe kuyo yonke ipain izwe. Jesu abemtestisa ukuthi umzalwane bewumzalwane kodwa na umoya umzalwane kanjani. Oh Jesus. Jesu uthi ngomile shoda nabantu azohamba ngabo. Emva kwalokhu Jesu. Emva kwalokhu Jesu. Ekwazi ukuthi umbhalo ugcwalisekile. Yazi ukuthi yonke into ebhaliwe isifezekile. Wathi. Yazi uba Bishop uzothi nginifundise kahle ivangeli. Ayikho into engayenza ngihambe kahle phambi kwenu. Yonke into sangenzile. Oh sancike Nkosi. Wathi. Ngomile. Uthi manje ngiziphawu. Oh hallelujah. Ngikhokhela khona kodwa ngomile. Bahle ngihamba nawo mina. Mina ngomesiku kodwa mina angikho kulo. Moya wami ukhela endleleni ngomile. Oh Jesus. Amen bazalwane. Hallelujah. Asihlale nesitayela. Asihlale zonke into ezikhona. Kube ngathi akwenzanga ngalutho kwenzekile. Senze ukuthi sabazona badry. Amen bazalwane. Abazalwane ngekhaba singabe kude emnikelweni. Sibe kude kwazana izinto. Kodwa izinto zikamoya somile. Hayi. Oh glory to Jesus. Oh hallelujah. Nkosi. Kuya ngokaJesu ubengaphinde ehle futhi uma ngathiwa inkonzo yakhe injengenkonzo eyenziwa ngesikhathi sikaMose. Mhlawumbe uJesu bengaphinda abonakale, mhlawumbe bengaphinda buye futhi azozala zoqala kabusha. Haleluya, haleluya. Ngenxa yokuthi washiya umoya ongcwele, umoya ongcwele umthembile ukuthi inkonzo uzoyifezekisa.
ngihlabele ngifisa ukuhlabela kafishane bese ngiyadlula ngisewakhile lokho-ke manje mhlawumbe umfundisi unqoma luzoyi-understanda nguyo abe unkosikazi wami abe yikho konke kodwa manje umhlabelo uthi kodwa kufanele ngivumeleni bangcwele nami ngihloniphe haleluya ngivumeleni bangcwele ayika kodwa makuhle enkosini isime ngezinyawo Bazalwane egameni likaJesu bingelela umoya ongcwele ukhona phakathi kwethu moya waNkulunkulu moya wamandla moya wamasu haleluya moya oqinisayo endleleni Jesus moya ongalahlanga haleluya athi uJesu nginishiya nodwa kodwa nginishiya nomoya ongcwele Jesus athi uyonifundisa konke haleluya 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 Jesus mesikule nkonzo bazalwane siwumkhosi umkhosi odlula imikhosi yonke awukho umkhosi odlula Jesus noma sesingahlangana kwezinye kodwa awukho umkhosi odlula nje ngoba kwachitheka igazi engekho ngoJesu kwangegazi uzobuyisa umuntu
ebuyiselwa uNkulunkulu. Alibonge igama lika Jesu. Ngiyabingelela baba Bishop, Lady Bishop, baba Ciliza, ngiyabingelela ibandla lonke ngezihlalo zalo bazalwane, siyabingelela. Lento ngoJesu namhlanje ayikho ngathi, ingenkosi yamakhosi. Haleluya. uJesu izwi lesithupha esimuzwa elikhuluma kwakuyizwi loqeda. Wayeseqeda inkonzo ayibizelwe, ngoba inkonzo yaqedwa abazalwane. Uma unikwa inkonzo iqale bese uyayiqeda. Musa inkonzo kuyishiya phakathi ngenxa yenhlungu. Siyamuzwa uJesu mangabe silandela leli lesihlanu lokuthi komile inhlungu, ngoba wayesesafarishe kakhulu. But enhlungwini uJesu akaphelelanga kuyona, kodwa uthi ngiyoqeda ngoba imission kwakuqeda inkonzo. Haleluya. Ngiyacela ubrother sifundele ngokuka John chapter 19 uverse 30. Siyafunda izwi lenkosi. John chapter 19 uverse number 30. Yes. Kwathi uJesu ewamukela uvinika, wathi kufeziwe, wakhe besikhanda wafa. Ngicela ungiphindele baba. Asiphinde futhi. Wathi kuba uJesu ewamukela uvinika, wathi kufeziwe, wakhe besikhanda wafa. Kwathi uJesu ewamukele uvinika, wathi kufeziwe, kuphelele. Haleluya. Inkonzo sifika esiphethweni after inhlungu, ngoba uma simuzwa uJesu ekhuluma lokuqala usancengela abantu uNkulunkulu before ngihambe baba bathethelele, ngoba baba ukhuluma ngabantu uJesu akakhulumi ngaye. Ayikho ngaye lento ingabantu azobalanda ezobabuyisela kuNkulunkulu. Haleluya. Usethi baba bathethelele abese yabona uJesu ukuthi akuphelele nazi iselelezi naso su number 2. Okay. Athi noma ungithukile kodwa ngizokuba nawe eparadise. Ngoba kule ndlela sihambe sithuke ngenxa yevangeli. Kunezinto ezishiwoyo kodwa sibuza uJesu ekhwitha uthi ngizokuba nawe eparadise. Haleluya. Uyafika ku number 3 uJesu uqasha uMaria lendodana uthi mame bheka indodana. Ndodana bheka unyoko. Ngoba ezwini kaNkulunkulu noma enkonzweni esinikiwe kunabantu abangaqashiwe. Labantu abangaqashiwe babishop basinika inkinga ngoba babamba noma ikuphi. La esiphambanweni uJesu uyabona ukuthi abanye basekho, kodwa nangu uMaria uthi mame bheka indodana. Ndodana bheka unyoko. Ngamanye amazwi masifika esiphambanweni sika Kristu uJesu umuntu uyaqashwa bazalwane. Thatha inkonzo, uqashela inkonzo ethile. Njengoba ubona sibe siphambanisa inyawo senze kanje, inkonzo umuntu akayazi. Manje ubamba noma yiphi eyenza ukuthi kube ne-disorder endlini kaNkulunkulu. Haleluya. Jesus. Bese yafika lapho seyakhala uthi Eloyi, uzwa inhlungu. Bazalwane, kubuhlungu ukuhlukana noNkulunkulu. Noma singayenza lento emabandleni manje silenze ivangeli libe lento eliyona, kodwa likhona ivangeli. Khona abantu abakwazi ukuphila enhlungwini benza into engeyona ngoba befuna ukujabulisa abanye abantu. Uma befika la kwenziwa khona iqiniso bayalizonda mabishop. Bathi ubishop ufuna ukuloke senzela yena. Isikhathi sakhe asinikwe uNkulunkulu. Wena you must serve until uNkulunkulu recognize ukuseva kwakho. Khona abantu abangafuni ukuseva ebandleni ngokubekwa nje waba into ethile senza abantu baNkulunkulu ngathi abakhe. uNkulunkulu kwethembele labantu ohamba nabo asiba bakho. Abababa ukadisiwe wena njengengane. Mefika lapha sethi Eloyi, uyamflathela uNkulunkulu. Waqala
ngezwa ukuhlukana. Angithi uthi konke uJesu angikwenzayo ngikwenza ngenxa kaBaba yalo ngithumileyo. Khona into ofanele uyenze ngenxa yalo okuthumile. Awuzithumanga kodwa wena uthunyiwe. Manje la indlela sisebenza ngathi sithumile. Uthole manje sewusho ama-instruction akho cha ukhona okuthumile. Noma abantu bangakushayela izandla ushumela kangakanani awumdluli ubaba wakho. Noma ungambona ethula ngathi akana message ikhona ukuthi nje uyabheka ukuthi kuhamba kanjani. Manje ngalo 10 minutes engunikiwe sengizibona ngimkhulu. Ngibolekiwe indawo kodwa ngimkhulu ingoba ngethenjwa uNkulunkulu. Haleluya. So weza uJesu ukuhlukana noNkulunkulu wasefika la inhlungu iyodwa lapha 4 5 ubabade ekhuluma ngawo manje ethi ngumile. Kwadla ukuthi ukuhamba kuNkulunkulu engekho kuyinkinga ngoba udinga ama-supporters. Kanti umuntu nomoya ongcwele udinga i-support ngoba une-support ephelele ewumoya ongcwele ozohamba nawe. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu ufuna abaphelisa abantu kuwe akulona iphutha bonga ngoba uzokwazi ukuhlangana noNkulunkulu nikhulume naye ngoba uma uhlala nabantu uzokhuluma into yabantu kanti wena uphethe into yaphezulu. Khuluma ilanguage yaphezulu ubuze ukhuluma ilanguage yaphansi. Hamba nabo bengena lutho, hamba nabo benotho ukujikela amanotho. Uthi hayi ngifuna emnikele Say inkosi izongodla mina. Keep spirit. So ukuthi angaze acabanga ukuthi uwondliwa wuye. Wondliwa uNkulunkulu. Kufanele uhambe uyiphikise. Haleluya. Manje kwenza ukuthi uyiphikise ngamasiko utesta inhliziyo baba ukuthi iyona inevela uNkulunkulu ngoba yonke into behind yona kune motive engemuva. Uyenzela le nkonzo othi yenze. Uyenzela ngoba khona kuzobuka wena mncane noma wenzela uNkulunkulu okuthumileyo ukuze adunyise uNkulunkulu ngenkonzo oyenzile. Bese kuba khona inhlungu lapha enhlungwini abanye bayakhwitha bathi uNkulunkulu akekho ngoba bekhona uNkulunkulu bengeke ngizwe inhlungu. Kodwa mesifunda lamazwi uJesu udlulile enhlungwini waqinisela. Simzwa ke manje sifunda lapha eNumber 30 ngicela ungifundele ba. Kwathi kuba uJesu ewamukele uVinika wathi kufeziwe wagebesa ikhanda wafa. Kufeziwe bazalwane. Sekufeziwe. Haleluya. Ngamanye amazwi intande ethunye uJesu seqedile. Uthini uJesu mekhuluma amazwi amakhulu kangaka ethi uqedile. Ibandla lalingakwazi ukuya kuNkulunkulu. Kwafanele uJesu adabule isihemba sethempeli ukuthi ngamanye amazwi kunendlela esevulwa uJesu ukuthi bonke abamamkela uJesu bakwazi ukuya kuye. Wasivulela indlela. Sekuphelile ukuthumela umpristi sonke siyaziyela uNkulunkulu. Uthi kuphelile. Kuphelile ngoSathane ecinezela ibandla. USathane wahlula manje uJesu kuphelile kusho ukuthi ibandla selikhulekile ngoba uSathane useboshiwe. Ayikho into engahlula ibandla ngoba uSathane wanqotshwa. Haleluya. uSathane wanqotshwa abazalwane. Ayikho into engabe thina siyikhalela kangaka uma sihlangabezana nenkinga ngoba uJesu waqeda. Kufeziwe. Phelelisiwe inkonzo. Noma siyezwe inhlungu engakanani esihlangabezana nayo kodwa ayikho odlule kaJesu ngoba uJesu waqeda. Haleluya. Waqeda uJesu wasivulela indlela yokuba sikwazi ukuya kuNkulunkulu. Abazalwane uJesu waqeda complete ngebandla. Noma singadlala thina manje senze lento esingazazi senzani. Sikhophela izinto esingazazi sithathephi. Kodwa uJesu inkonzo wayiqeda. Namhlanje sithola singabantu abazaleke ngathi ama-prem abazalwa within 7 months tuza akaqedile umuntu ozalwa kwi-prem ngoba umuntu ozalwa uzalwa in 9 months. Uphelele lo muntu kodwa u7 months akaphelele kodwa sinabo o7 months endlini kaNkulunkulu abafundisi kodwa baphelele ngoba abafikelelanga la kufezwa khona. Kusho ukuthi usale lapha enhlungwini akafikelele
ayamhluli inhlungu noma enhlungwini lapha usathane uyajabula uma siba nenhlungu ngoba uyazi wonke umuntu uyadedela inhlungu imele ukuthi noma sekwenzekalani angeke ngishiye Jesu ngiyofa la ufe khona inhlungu uma ifika kuthina njengabantwana bakaNkulunkulu izosibhekisa uJesu esiphambanweni kodwa Jesu wabuza ubuhlungu nawe yini pho thina engasidedisa siyeke ukukhonza ngenxa yenhlungu ngoba wadlula uJesu enhlungwini usho abantu behlamuka uyamazi umuntu ehlamuka nebandla kushaya nohafu inhlungu kodwa uthi kufeziwe uNkulunkulu ngoba kusho ukuthi bengasibona bami vele uNkulunkulu abakho uma ehamba ezilokhu baba bengawanga kulungile noma bangahamba ngoba inkonzo kufanele ifezwe mezofezwa inkonzo kufanele ufike la uzozwa khona inhlungu ubadedela abantu baNkulunkulu isikhoza bakho ngabanikwa wena bathathe haleluya ngoba usufike la uzofeza khona inkonzo la ekufezeni inkonzo abanye uma ngabe simlalela uJesu ekhuluma lapha sithi uqale wacelela abantu uxolo wamkela wonke umuntu wagcina ngaye esethi ngomile wezwe uJesu ukuthi kanti uNkulunkulu mengekho kuyommeka kanje uba dry bazalwane uzwa unzima uma kwesinye isikhathi inkonzo uyizwa athi inzima buza ukuthi ngenzeni inkosi ungakhomba abantu kanti inkingi ilahlo wena ujantshi awungamanga kahle esitibeleni sifuna ukuhamba kodwa manje amasonto awahambeki ngenxa yokuthi ugethe inkonzo uNkulunkulu akumisele yona abhekezelela inkonzo uJesu wadlula semeqeda wathi sekufeziwe kalizali ibandla ngoba i-aim kaJesu okusala kwebandla labuyela ibandla uNkulunkulu labuyela ibandla esimweni salo ngoba ibandla belisaqala kungasahambi ngendlela efuna kuhambe ngayo ngoba sasonile lapha ensimini yase-Eden sayilahla into uNkulunkulu esinikile esethembile ethi ngakwenza konke la ensimini kodwa lokhu ngakuthinta yafika inyoka yathi ushilo yini yazombuza umntino ronke yabuza uEva ukuthi ushilo yini uNkulunkulu ukuthi ningadli la haleluya naye uEva utholakala nje uAdam akekho ezinye izinto zozakala ngoba uAdam naye ukashiya indawo yakhe ashiya uEva yedwa kakhona impendulo ezingekho kuEva ezinika uAdam aphendula into engekho wabuyisela uNkulunkulu ibandla methi kufeziwe kuphelelisiwe ibandla selibuyela uNkulunkulu umenzi walo sekuvuka i-fivefold ministries endlini kaNkulunkulu vuka abashumayeli vuka abavangeli haleluya kuvuka wonke ibandla labuyela esibweni mhla uJesu ethi kufeziwe kuthiwa wasegebisa ikhanda asimuzi uJesu laphana njengezelelisi sokufanele afe kuthiwa wazabalaza khona makhona azabalazayo bekufanele ahambe ngoba khona izinto ezingamile kahle angazenzanga kahle kodwa kuthiwa wathi methi kufeziwe wasegebisa ikhanda wafa bese kuthiwa izelelesi lezi azasisele naye ngoba zazisendaweni yokufa zingafi kwafuna kuthatha izando zishawe ngoba manje sekufanele zife zona zife haleluya kodwa uma simkhola uJesu asifike kuleyo ndawo ekufezwe kuyona kufanele sigebisa ikhanda sithi kufeziwe kuphelelisiwe nebandla kufanele lifinyele la elethi kufeziwe kuphelelisiwe uma siyenzile inkonzo njengalokhu sinikiwe haleluya inkonzo siyamkela phezulu futhi le report iyovela phezulu khona abantu abafuna ireport kubefundisi awubizwanga nje umfundisi wabizwa uJesu so ireport yakho kuJesu so uma ngabe ungasaboni kahle endleleni buyela kuyena owakubizayo ukuthi kuyini lokho okwenzekalayo ungayi kokhathaza umfundisi funa manje uthi akathandaza yena akathandaza kodwa njalo uthi mina ngihamba othandaza wena umthandazo lo mbuzela indlela kuphelile uJesu wayivula indlela uthi wonke umuntu enenkinga akakhuphuke lathile uNkulunkulu ayozibuzela ukuthi kwenzakalani esibandla inkonzo esiyenzayo leka Jesu yaphela abazalwane ayikho into efanele isikhali
sibonzakalise endlini kaNkulunkulu. Ayikho into efanele siyesabe noma ngabe yini eqhamukayo ufezile. Phelelisiwe inkonzo esinikiwe ngoba sayamukela enkosini. Haleluya. Le nkonzo asizithathelanga noma ikuphi, sayamukela enkosini. Nempendulo zayo senkosini. Kuphelele, kufeziwe egameni lika Jesu. Ashayisanja bangcwele. Cela shayisanja basalwane. Cela shayisanja basalwane. Inhliziyo zethu nomoya wethu uyakudumisa. Inhliziyo zethu nomoya wethu nansi assurance emini ukuthi kufeziwe. Nasi isiqiniseko emini ukuthi kufeziwe. Uyazi ngelosisi ivele zona zashaya amahlombe phezulu ezulwini, zibona sithi imvula ukhona thina siyahamba, zikhukhula ukhona usathane befuna ukuhlekisa ngathi, kanti uNkulunkulu uzoqalisa amadola axingayo uthi ngiyabazi mina laba bangaba noJesu uthi mina ngabafela esiphambanweni amanje siphambana sobadonsa ngawufeza umsebenzi. Ayibonge inkosi uJesu izinto ebezingasivimba basingezi la kodwa ngeke kwamenyezeliswi nopheleliswa kwenkonzo ingakho silapha. Thula bangcwele ningelabazana sibasifika ngendlela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sizothi nje kancane bangcwele bese siyavala. Haleluya. Ukhulu inkosi yasenzela khona. Kunomhlabethi mkhulu uThixo simkhonzayo. Akanakulinganiswa nalutho. Sanibonani bangcwele. Yazi yabhlungu inkinga yokoma. Yazi yabhlungu inkinga yokoma. Kubhlungu koma bazalwane. Ukubona ukuthi uma umela amanzi ngisho ivoice ayifuna ukuphuma namatho limini ayaphela. Ayibonge inkosi bangcwele. Kubhlungu koma bazalwane. Kubhlungu koma umfuna uNkulunkulu uzibona ukuthi uxabene ukuthi naye. Kubhlungu koma. Haleluya. Sesiyezwini lokugcina. Sesiyezwini lokugcina. Siyabonga ababhishophi. Siyabonga amabhishophi ukusibekezelela ukuthi nimfuze owanibizayo. Haleluya. Nibekezele akulula abantu abangaka kodwa ubayise enkosini. Msebenzi inkosi enikeze wona umhlaba wonke abantu ababodwa kulolu Jesu yawazi ukuthi kwathi maye uthwala kwafike kwesikhathi sokuthi athi ngomile. Kwafika isikhathi izinto zethu sezibuye wathi uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Haleluya. Haleluya. Kodwa namhlanje ukomite bazali bethu lo msebenzi omkhulu kangaka. Ngiyacela simeni ngezinyawo sesiyezwini lokugcina. You are Alpha and Omega. We worship you, my Lord. You are worthy. It's holy praise. Sisasho lomhlabeleli nje. Ngiyafisa ukurecognize iJohannesburg isikhona phakathi kwethu. Sishaya izandla befundise bekhona phakathi kwethu. Sambona uKristu umfumayo abazalwane. Usekhona futhi phakathi kwethu. Egameni lika Jesu. You are worthy.
isikhulumi sokugcina sizothula umyalezo wenkosi, inkosi yamakhosi uJesu esawuphelelisile umsebenzi. Samukele baqona ngesikhulu inhloko nakezandla ezinkulu umvangelo wethu uMthembu ezokhuluma izilokugcina egameni likaJesu Kristu. Jesu, haleluya. Ngiyabingelela your grace noma Bishop, amen. Bingelele Archbishop, bingelela abefundisi bonke, abavangeli bonke, abashumayeli bonke egameni lika Jesu, amen. Ngiyabingelela kakhulu izisebenzi zonke zenkosi ekhona phansi kwalendlu ngaso lesi sikhathi, haleluya. Okwangufishane kakhulu, amen, haleluya. Sizofunda nje izwi kafishane bese siyathandaza ngokuka Luka chapter 23 verse number 46. We give you all the glory. All the glory, we worship you, my Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory, we worship you. uNkulunkulu wethu ungcwele wesomandla uyamangalisa. Yilo Nkosi elihona olimisile nangaso lesi sikhathi. Wethembekile-ke uNkulunkulu impela, unguye uNkulunkulu izolo, unguye uNkulunkulu namuhla, yebo naphakade. Awunakho ukuguquka nasithunzi saphenduka. Umile kuze phakathi thabatha amandla nodumo nesibongo zonke. uNkulunkulu zine zakho, amen. Amen. Asifunde lenkosi incwadi kaLuka chapter 23 verse number 46. Amen. Ihlo sifunda kanje. uJesu esesiphambanweni. Verse 46. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Amen. Haleluya. Uke kwenze uJesu kade ehlangene ehleli noNkulunkulu lithi iBhayibheli for 40 days and 40 nights. Amen. Esemthandazweni ngosuku ehlangalo wahlangana noSathane. Haleluya. Lithi iBhayibheli waholelwa ngumoya ehlane ukuba alingwe uSathane. Amen. Haleluya. Kule ndaba ke engiphuthumayo lapho kafishane elithi iBhayibheli uJesu esephendulile noma esephasile, kwezwakala ukuthi ngishingelosi zehla zazomkhonza. Awu, amen. Kutheka uJesu kanti inkonzo ayikapheli, isaseqaleni. Simkhonza nje kusaseqaleni. Amen. So uma ngabe kufika la uJesu esebethele esibhamaneni, lithi iBhayibheli wayehamba eshawa. Yebo. Uke wanikela esandleni zikaPilato. Uthe mayifike ezandleni zikaPilato, wabuya ezandleni zikaPilato umzimba wakhe sowubaselile. Oh, hallelujah. Enikelwe ezandleni. Awu, amen. Wadlula uJesu wafika esiphambanweni. Haleluya. Uthe noma kaba ephuma ezandleni zikaPilato, wayuke wazithwalela isiphambano naloko ubuhlungu, umzimba uliniwe engasakwazi nokuhamba kahle, kodwa wayethule khona kunjalo. Wafika esiphambanweni uJesu wabethelwa, wahletshwa ngempikili, wathula khona kunjalo. Haleluya. Wezwakala ethi Baba, awu wavana ukukhuluma nje ukuthula njengenkosi yokuthula. Uthi Baba bathethelele ngoba lokho abakwenzayo Manje. nami ngine assurance. Yebo. Uthi lento abayenzayo Manje nje. manje Abaya.
uJesu uthi uma edlula kweso ezwini elandelayo kwaphinde kwabanjalo uJesu uzokala ekhuluma into ehlukile ngempela ukuthi namhlanje ngiyazi ukuthi nina la nifuna khona nifuna amajele yebo kunezindawo la nina nifuna khona yebo futhi embusweni obumnyama niyafuna futhi yebo yonke indawo niyafuna futhi khona yebo kodwa ngizokhuluma okuhlukile haleluya lalela ke khona kunjalo namhlanje yonke indaba izophela manje glory to Jesus hayi manje namhlanje ngizoba nawe yebo eparadise namhlanje haleluya yebo iyadlula indaba mayidlulela phambili kuyezwakala ukuthi uJesu uhlanganisa into ezingahlangani ngempela uhlanganisa izinto kodwa madoda angazi ukuthi uJesu wabonani enganeni yesangoma amen ukuthi kukhona into kodwa uJesu uhlanganisa into ezingahlangani yebo uhlanganisa nahlangana uthi ndodana bheka unyoka uthi mama bheka indodana bese indodana bheka unyoka amen bese ndiphambili kusukela ngaleso futhi isikhathi amen akuphuzanga konke kwenzeka ngaleso isikhathi awu haleluya idlule indaba ngoba ngijahe la ngasekugcineni uzokala uJesu lapha eswini le6 awu amen uyasho ukuthi ngomile wami ngaleso sikhathi yonke into yayisho bese azothi eswini le6 kufezile yebo haleluya kufezile ngempela futhi kufezile khona namhlanje haleluya awu amen uzokala uJesu ethi kufezile haleluya makuzokala lapho emva lokho kuthiwa bathi sebecheck lithi wagebisa ikhanda wafa haleluya uvela uJesu wathi kufezile bese wagebisa ikhanda wafa haleluya ngiyacabanga ukuthi akekho eselindele amanye amazwi emva kwalokho ngoba wayeseshilo ophelile umngcwabo bese wafa osophelile umngcwabo haleluya useyisikhathi sokuthi manje avane kuqede yonke into phansi ngoba yonke into seyiphelele awu haleluya haleluya uJesu uthi kufezile yebo uyabona ukuthi kufeziwe kusho ukuthi yonke into manje seyiphelele haleluya yonke into seyiphelele yonke into seyiqediwe haleluya konke sekufeziwe haleluya inkonzo seyiqoqiwe Jesus awu haleluya awu haleluya bathe besethuka khona ukhuluma isimanga sonke lesikhathi ubeloke ekhuluma nabantu abuye enkosini masezindlini aphinde akhulume nabantu awu haleluya wabona ukuthi hayi kodwa-ke kukhona la ngeke nganikela khona ngathi mangifika khona ngafika ngaboshwa bese umzimba wami waqala walila ngathula wathula uJesu ngathi ngalutho yakhuluma imvimbo yayo-36 kwaphelelisa umbhalo ukuthi yebo impela ngemzimbo yakhe noma ngabe siphi isifo emzimbeni yakhe zonke zasha umuntu wathola ukuphila wathi uJesu sengikwenze konke baba kodwa-ke webazalwane benginganitshengisa indlela ukuthi kade ngisenhlungwini ngithi Eloi uNkulunkulu bekhona akeza indawo uJesu esenhlungwini uNkulunkulu bekhona akaza indawo wayekhona uNkulunkulu uzokala sesho la ngasekugcineni esethi baba ezandleni zakhe awu baba yimi inkosi lo yimi baba lo inkonzo seyifezile sakashankulu imini yakho angene kuyo sengiyabuyisela baba awu haleluya uJesu kusho lokho ulimele uzela ubuhlungu emzimbeni wakhe ulinyaziwe ubona inkonzo seyiphelile manje usethi baba sengiyadlulisela nami kuwe sengikhulumile kakhulu kade baba ngikhuluma kodwa manje yakho sekuyisikhathi samandla ukuthi thatha indawo yakho baba thatha indawo yakho
esandleni sakho. Ngiyanikela. Umoya Ngoba uNkulunkulu khona manje uNkulunkulu khona. manje. Nami sekuphelile kwami. Hallelujah. Siyabonga baba. Esandleni sakho. Yebo. Ngiyawubeka umoya wakho. Glory to Jesus. uNkulunkulu wethu ophezulu. Umnikazi wemali. Yes, Lord Jesus. Glory to Jesus. Glorify your name. Oh, Jesus. Milomo yetu na umikhona siyathandaza so egameni likaJesu. Glory to God. Glory to Jesus. Glory, glory. Glory, glory. Siyabonga Baba uNgcwele. Siyabonga Baba uNamandla. Ezandleni zakho nangu umsebenzi Nkosi, siyawubeka ezandleni zakho, siyawubeka ezandleni zakho, siyawubeka ezandleni zakho, siyawubeka ezandleni zakho, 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 ezandleni
simene ngenyawo sonke. Nansi inkosi yembula esisimo la. Moyengcwele endayimbulayo ngalamazwi awakhuluma uNkulunkulu la. Sivala amehlo ethu inkosi ifuna khona izinto kulafuna ukuzenza angazi kanjani. Ufuna ukwenza into esimangaliso. Oh hallelujah. Esingaqondanga ngathi lapho kodwa inkosi nayo imtshela. Ukuthi izwi layo lelikhuluma la ufuna ukulifeza. Uthi ufuna ukulenza manje. Uthi kunabantu abangenela begula uthi yena uyabaphilisa. Uthi yena uzobaphilisa ngaphandle kokukhokha. Uthi futhi hayi kusasa namhlanje. Uthi namhlanje Moyengcwele bafowethu uzoniphilisa. Uthi kunabantu abangenwa imimoya abayithola imisebenzi. Kunabantu abangenwa imimoya idla imali yabo. Uthi namhlanje uzobuyisela lezi zinto ezidliwa isitha. Uthi namhlanje isitha siyavalelisa. Uthi namhlanje haleluya. So
lethu